Ulando wethu kwathina swathi. Kwamuntu wayena uthi ngibana kathathu vela biyanga yathi. Hallelujah. So njengoba umfundisi base ashila ngathi inkingi lapho ikhishi. Inkingi ngilekhishi. Lekhishi vele ngathi ngoba ngibeke lapha esihlahleni. Hallelujah. Angane verse 6 verse 1. Efesians 6 verse 1. Bantwana, lalelani abazali benu enkosini, ngokuba lokho kulungile. 2. Yazisa uyihlo nonyoko. Okungumyalelo kuqala onesithembiso. 3. Ukuze kube kuhle kuwe uhlale kahle emhlabeni. 4. Nani boyise ningabathukuthelisi abantwana benu, kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa kwenkosi. Hi.